Haleluya. Siyabingelela futhi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kwi-Theocracy Networking Embassy YouTube channel. Siyabonga kakhulu bazalwane. Sisembusweni kaNkuluNkulu, sishumela umbuso, sifundisa umbuso kaNkuluNkulu. Siyadumisa. Lokho esikwenzayo siyadumisa, siyakhonza, sikhonza uJesu Kristu inkosi yethu. Silandela yena. Unguthisha wethu, ungumfundisi wethu, uyinkosi yethu uJesu Kristu. Ukulandela yena kuyasisiza ngoba kusiyisa kubaba wethu osezulwini. uJesu uhleli nathi ngomoya ongcwele. Sizofunda izwi ke bazalwane. Sizokhuluma phansi kwesihloko sokuthi yiphi indawo ongaphepha kuyo kulomhlaba onakele, onobuhlungu, onesihlungu ngalendlela. Yiphi indawo ongaphephela kuyona? Sizofunda uJohn chapter 8 verse 31. Ngoka John chapter 8 verse 31 siyavula egameni lika Jesu. uJesu unathi ngomoya la kepha-ke ngale sizombonaye. uJesu nathi-ke, uJesu unathi ngomoya la kepha-ke ngale sizombona. uJesu nathi-ke, uJesu unathi ngomoya la kepha-ke ngale sizombona. Laba benza intando kaBaba uNkulunkulu izona izihlobo zami. Bawuthi abantu abaningi bayinaka le channel. Ayisebenzi ngendlela ejwayelekile kwamanye ama-channel. Siphakamisa umbuso kaNkulunkulu, sifundisa izwi likaNkulunkulu, sifundisa iqiniso lezwi likaNkulunkulu. Ngokusizwa umoya ongcwele siyazama ukuletha abantu kuNkulunkulu. Siyakholwa ukuthi laba abangakaboni bogcina bebonile. Laba abangaqondi bazogcina beqonda. Khona la kufanele sifike khona. The most safest place to live in the world, in this world, is the word of God. Indawo ephepha ukudlula zonke ezinye indawo ongacasha kuzo, uhlale kuzo kulomhlaba isezwini likaNkulunkulu. Uma uthatha isinqumo, uthatha igxathu, uthatha isteps ukuthi uzohlala ucashe ezwini likaNkulunkulu, izwe lizokuhlasela. The world cannot succeed to attack umuntu ophila in the word of God. Noma lingahlasela left and right kuwonke ama-side, liqhamuke east and north, west, south, lihlasele ngazo zonke izinto zokuhlasela ezaziwayo nekhona necatshangwayo. But the world will never succeed uma ucashe ezwini likaNkulunkulu. Most safe place is the word of God ongacasha khona. Ngifuna ukusho lokho nje. Baphiza abantu, bagijima eduzane, bagijima kude, bagijima there and there, there and there. Baphiza abantu, bafuna i-security, bafuna imali ukuze babe secured, ukuze babe safe. Kodwa ngizomemezela ukuthi indawo ongacasha kuyo ephephile ukudlula zonke ezinye indawo izwi likaBaba uNkulunkulu. The word of God is the hedge of fire around you. Is the wall around you. Is the fence around you. Liwugange
liwumlilo, ugange lomlilo liwuthango, lisivikelo. Thatha izwi likaNkulunkulu uzokuzwa ukuphepha, hayi ukuthi ngekuhlasela, uzohlaselwa. Once uthatha igxathi lokuthi ufuna ukuhlala ezwini kaNkulunkulu libe isiphephelo sakho, ila uzohlaselwa khona kakhulu, kodwa futhi lapho uzoba safe khona kakhulu. The more uhlaselwa, the more you are safe if you continue in the word. Asifundeni ku verse 31. John chapter 8 verse 31. So Jesus told those Jews who had believed in him, if you continue in my word, you are really my disciples. If you continue in my word, you are really my disciples. To the Jews who had believed, Jesus said, if you hold to my teaching, you are really my disciples. Uma ngabe niqhubeka nihleli ezwini lami, ningabafundi bami impela isibili. Right. Verse 30 bani? Verse 34. Jesus replied, I tell you the truth, everyone who sins is a slave to sin. 35. Now a slave has no permanent place in the family, but a son belongs to it forever. Verse 36. So if the son sets you free, you'll be free indeed. Indawo ozophepha kuyo ithi inkosi uJesu, continue, if you continue in my word, you are really my disciples. ISV esho kanjalo. If you continue. Kwenye ivideo sikhulume ngokuthi iphimbo lavela ezulwini lathi, le indodana nami engithokozile ngayo, listen to him. Manje lana uJesu ukhuluma nabantu asebephendukile abangamaJuda. Uthi uma niqhubeka, if you continue in my word, kusho ukuthi kufuneka uhlale kwi-environment la kuqhutshekwa khona, kukhulunywa ngezwi likaJesu, kufundiswa ngezwi likaJesu, kukhulunywa ngezwi likaJesu nsuku zonke. It's when la ozotholakala ungumfundi kaJesu wangempela. You become a real disciple of Jesus Christ because you continue in his word, in Jesus' word. If you continue in the word of Jesus Christ, you become really a disciple of Jesus Christ. You become truly a disciple of Jesus Christ. Uma uthi usindisiwe, umntwana kaNkulunkulu zelwe kabusha, awukabi yena umfundi kaJesu wangempela uma ngabe ungaqhubeki emfundisweni kaJesu, ezwini likaJesu. Umbuzo uthi nje manje uqhubeka kuphi ke uma ungaqhubeki kuJesu? Uqhubeka kwiBabylonian system. IBabylonian system, ngokufunda iSambulo chapter 18 from verse 1 to 4. Athe uNkulunkulu kubantwana bakhe, kubantu bakhe ababizwa ngegama lakhe, phumani kuyiyona iBabylonian system. Inewayini elidakisa izizwe zomhlaba ngewayini lobufebe. Inewayini elidakisa, iBabylon elidakisa izizwe zomhlaba ngalo. Zonke izizwe zomhlaba ziyadakwa. People are drunk. They have gone drunk. They are drunk because of the wine. Wine is symbolic, a figure of speech, a metaphor speech. It represents a teaching. It represent a teaching, a doctrine. Teaching is fundiso. Doctrine is fundiso. Zonke izizwe zomhlaba zidakiwe.
Zidakiwe nje. Bonke abantu badakiwe, ngisho nabasindisiwe badakiwe. Badakwe yini? Iwayini, teaching, doctrine ethini, you are nothing without education. Go to school. Abahedeni, ama-ritualist, ama-rapist, ama-homosexuals, iy'tabane zonke, ama-lesbians, iy'nkabi, bonke bakhulumela ngeje yodwa, abathakathi, hambani ey'koleni, hambani yofunda. Iwayini badakiwe. But uthi uNkulunkulu, nina bantu bami phumani phakathi kwabo. Ngoba this system of Babylon is a sin to God. Ningahlanganyeli ezonweni zeBhabhiloni elibhizi lifundisa abantu, libafida ngemfundiso zikaSathane. Is where you continue. You continue with the word of Babylonian people, denying the command of Jesus Christ. Verse 31, John chapter 8. Jesus told those Jews who had believed in him, if you continue in my word, you are really my disciples. Meaning, if you do not continue in my word, you are not my real disciples. Uma ungaqhubeki ezwini lami, awuseni umfundi wami weqiniso. Uqhubeka kuphi? Usitholile idiploma kwi-Babylonian system. So ufuna i-degree, usithola i-degree, ufuna i-honors, ufuna i-masters, utholile i-masters, ufuna i-doctorate. Uyitholile i-doctorate manje usufuna nawe ukubhala iy'ncwadi ozohlonishwa ngazo, ushiye ilegacy emhlabeni. Ulokhu uqhubekile njalo nje kwi-world system, uqhubekile njalo kwi-Babylonian system, kwi-satanic system, uqhubekile njalo kwi-worldly system, secular education, uqhubekile njalo. Uyeka ukuqhubeka ezwini likaJesu. uJesu uthe, if you continue in my word, you are really my disciple. Do not deceive yourself. Musuyikhohlisa uthi umfundi kaJesu. You cannot be a disciple of Jesus Christ and yet you continue with other words of other people. Jesus told those Jews who had believed in him, when you are called Nkosi uJesu, ngiyakuvuma lokho. Umntwana kaNkulunkulu sindisiwe, ngiyavuma. But uqhubeka kuphi? Because uthi uJesu, if you continue in my word, if you continue in my teaching, in my doctrine, in my instructions, in my commands, you are really my disciple. Ngifuna ukusho lokho nje kule video bazalwane, ukuthi umfundi kaJesu Kristu wengempela, ofunda ngoJesu Kristu, imiyalo kaJesu Kristu ezwini likaBaba uNkulunkulu, efundiswa uMoya Engcwele continually, every day, non-stop, koze kufike usuku lokuthi ahambe emhlabeni lomzalwane, noma koze kufike uJesu alande ibandla mawuthi usaphila lomzalwane. Izwi lisho njalo. Yona ndawo ke lena ke ozophepha kuyo ke. Lapha masifunda laphana uthi uJesu, iqiniso yakulazi, iqiniso liyakukhulula. And yoba ngoba ukhululekile impela. Slave, verse 35, John chapter 8 verse 35. Now a slave has no permanent place in the family. Isigqila sinayo indawo yaphakade emndenini. Njengamanje ubonakala umndeni wasezulwini, kodwa isigqila sikaSathane ngemfundo oqhubeka kulokho uyifunda yalelizwe, imfundiso yamademoni. Uyisigqila, yethu kodwa uyimember yefamily, kodwa uyimember isigqila. Ithi Nkosi uJesu ke isigqila asinayo indawo permanent ephakade emndenini. Yes, asikuphikisi nje manje, you are part of God's kingdom family. Umntwana kaNkulunkulu, usemndenini wasezulwini, ushumayela umbuso kaNkulunkulu, khona izinto eziyekile ngoba usindisiwe egameni likaJesu, khona abantu abasizakalayo ngawe ngoba uyashumezwa, uyabakhanselisha, uyi-member of the family. But musukhohlwa ile part ukuthi you are a slave to the system of this world. Uyislave somsebenzi wakho, professionalism, ngoba uSathane uyakufuna emsebenzini ngo-8, ufuna ukushayise ngo-4 ntambama. Uyakufuna ebhizinisini, uyohlangana namanye ama-ritualist,
iminyango ama-departments kahulumeni akhelwe ngaphansi kwe-ritual, kwama-rituals. Uyisigqila, uhulumeni uyakufuna ngesikhathi sakhe, uyisigqila. You are a slave of this world. You are a slave in your professionalism, in your career. You are a slave. Njengoba uyingane nje uyislave, ufuna ukuhamba uyodadisha, uqilazekile, uyisigqila, ufuna ukuqhubeka kulokufunda iy'ncwadi, uba ufuna ukubhala i-test, ufuna ukubhala ama-exam, ufuna ukuphasa, uqilazekile, ufuna i-future, ufuna izinto, kunezinto ey'la engqondweni yakho, kunezinto ey'la ekhanda lakho oyifunayo, uyisigqila, ucabanga ngazo, ufuna ukuphumelela, uyisigqila. Yethu usemndenini kuyifamily kodwa uyisigqila. Uthi-ke uJesu kulungile ngokwestatement, ngokwevesi, now a slave has no permanent place in the family. A slave sinayo indawo sona isigqila, kodwa hayi yaphakade. Ngehlukaniseke njengamanje, njengoba ubhizi nje umntwana kaNkulunkulu, awuqhubeki noverse 31 ukuthi ube umfundi kaJesu ngempela. Uyisigqila sezinye izinto zakulomhlaba zalelizwe, ubhizi ngazo. Ngesiphiwo uNkulunkulu akunikeze sona okufuneka ubuqhubeka usebenzisa, ulandele uJesu, ufunda ngoJesu, uhlele ezweni likaJesu, uphephile embusweni kaNkulunkulu, usafe embusweni kaNkulunkulu. Ubhizi leso siphiwo uyasebenzisa, kodwa ngey'nsuku ey'thile la kuvuma khona wena noNkulunkulu wakho, nemaster yakho, nenkosi yakho ekubusayo, i-career yakho, umsebenzi wakho, imfundo yakho, ibhizinisi yakho, imali yakho. Ngicela ukusho lokhu-ke sesivala kule video. Verse 35, now a slave has no permanent place in the family. Yes, you are one of the members of the family. You are part of the family, but there is no permanent place of yours. Uthi uJesu, but a son belongs to it forever. Who is the son? Yilowo odela konke walelizwe alandela uJesu Kristu. uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu ophezulu konke, uNkulunkulu athokozile ngaye. Bonke abalandela uJesu baba ngamadodana kaNkulunkulu abakholwa inkosi uJesu, bese bedela konke kwalelizwe bangamadodana kuNkulunkulu ophilayo. When you become a son, son is not a gender, is a position. You've got a position, your own position in the kingdom of God forever. If you continue studying, following the word of Jesus Christ our Lord. Bengifuna ukusho lokho nje. Siyabonga egameni kaJesu. Amen.